Comrade sanibonani niyaphila. Bishop uNgcobo lo. Comrade khona izinto engicela ke sithi ukuzixoxa. Ma comrade, ma comrade kunobaba ekuthiwa uDuma. Ngikhuluma lokhu njengomfundisi. Ukuthi abantu ba-understand ukuthi there is a corruption ehleliwe abantu be-ANC beyihlelela ukuthi badle imali zama-taxpayers. La i-KZN sinobhuti ekuthiwa uDuma okuyena abamkhethile ukuthi uzoba uPremier waKwaZulu Natal. La kunomkhonyovo wenzekayo. Kukhishwe ama-voucher o-50,000 rand. Wakhishelwa bonke amavolontiya e-ANC kuma-VD. Kwathiwa kodwa imali yabantu bo-small businesses. Yaphuma imali yo-small businesses. Kodwa kwayimali yamavolontiya ekhishwa emini kaBha, ubugebengu benziwe emini kaBha eSouth Africa. Le mali le uma yakhishwa yayisinikezwa amavolontiya kusho ukuthi bazophekelwa, kube khona nezimali kapetroli, kube khona nezimali zamavolontiya ukudla yonke lento ngokhetho namatenda azoqashwa namasystem azoqashwa. Kumbi lokho. Ngicela nje thina njengabefundisi benazi ukuthi sesiphelile isikhathi sokuthi sithule masibona into embi yenzeke eSouth Africa. Imbi lento eyenziwa uDuma ofuna ukuba uPremier waKwaZulu Natal. Yimbi noma ningayisupport nisupporta yimbi. Waphinde lapho wathenga amaveni amasha ceke, wathi wathengela ama-patrollers. Umbuzo uthi aqhamukaphi ama-patrollers manje asezogibela iy'moto, i-CPF, i-youth desk, njengoba manje sisideline-iwe yona manje sekuthiwa kuzothengelwa ama-patrollers. And ngifuna ukuntshetha lezo imoto zi-allocated-elwe omunye ubaba wase-North okuyena oyi-ANC ozoyidistributor, njengoba beshaya ododo bayishaya ngazo, njengoba bebhizi bakhampeyina ngazo nangokhetha izona ezizobe yithutha amavolontiya. Kodwa lezo imoto iphume ngani? Ziphume nge-department ye-tourism. Uyabona ukuthi sibhekene nani lento esibhekene nayo. And ma-comrade ngifuna ukunitshena ukuthi njengamanje njengoba kwenziwa kanjena nje amakhansela e-ANC ma-comrade wonke adla izindlu emalokishini, abantu banikezwa ama-eviction orders. Emalokishini banikezwa ama-eviction orders. Ma-comrade nishola ukuthi siyaya phambili. No, asiyi ma-comrade. Engifuna ukusho ukuthi njengamanje inqwaba abantu abadilikelwayo, abadilikelwe izindlu, abanye bahleze emafletini, abanye bahleze endwedwe, abanye bahleze enanda, abanye bahlezi kolindela. Akukho umuntu obanakekelayo njengamanje. Kuthiwa baqale bavote ukuze bakhelwe izindlu. Umbuzo wami ke uthi yini bengakhelwanga bona izindlu kunokuthi kufake kuthiwa imali yo-small businesses, kube kuyimali yokuthi abantu bakwazi ukuthi baqhube ukhetho. Ngifuna ukusho lokho abantu base-South Africa sesikhathele i-corruption e-ANC. Sesikhathele i-corruption e-ANC. Iy'ngane zethu ihlezi emakhaya ayisebenzi. ANC is continuing and isiziyenza iba official. Ihamba ikhampeyina, ithi campaigner nge-department. Kanti iyazi kahle kamhlophe ukuthi ihlezi kwi-corruption yokuthi abantu bakithi bagcina besenhluphekweni bengasebenzi. Khona manje eThekwini kune-corruption whereby abantu betrainelwe ukuba ngama-metros. Bathe sebeqeda ukutrainwa kwaphuma nebudget kwase kuyolandwa abantu abangamavolontiya e-ANC abangenawo ngisho umatric. Njengamanje they are busy training them. Iy'ngane beyikhwalifaya okuyizona abafune ngazo ibudget. Lezo y'ngane y'hlezi emakhaya ziyakhala njengamanje. Hhayi ma-comrade sekwanele. Ngiyanixoxela nje nonke eSouth Africa sesiyabonga i-corruption. Please, siyabonga. And uma indlela yokubonga
29 ANC asikhipheni ma comrade, asikhipheni bafundisi, asikhipheni makhosi, asikhipheni ANC, bantu base South Africa asikhipheni ANC. We are sick and tired of this. Asikwazi ukuba no Primo oqala manje ubuqhophololo. And uma ke aphathi MK, the first person ekufanele simremove, the first person ekufanele sim investigate is the same Duma Mandla.